Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. On today's video ngizokhuluma ngokuphupha ubona isibuko noma ukuphupha ubona uthunga noma uphupha ubona inalithi. So I'm here and I'm going to talk about ama-symbolic dreams okwi-video ezalwa elengisa ngakhuluma ngayo before, whereby I was talking about how to interpret your own dreams. But today ngizokhuluma ukuthi if ever uphupha ubona isibuko sisho ukuthini. First of all, if ever nje ubona isibuko ephupheni lakho, ushiye if ever uthatha uphupha mhlampe ubona isibuko umuntu wesilisa. If ever nje uphupha isibuko ephupheni lakho, it refers to umuntu wesifazane. Isibuko nje ephupheni it refers to umuntu wesifazane. Ushiye in this situation whereby uthi uphupha lamaphupho okuthwetshulwa, mhlawumbe uthi uyiphupha esibukweni uyahleka. I'm not talking about that situation here. I'm talking about if ever ubona isibuko nje in general. Isibuko in most of the cases sihlala sikhuluma nabantu besifazane, and there is this situation whereby uthi uphupha uzibona esibukweni noma uphupha ubona omunye umuntu esibukweni. If ever umuntu wesifazane noma uphupha esibukweni ubona umuntu wesifazane, it shows that lo muntu ombonayo wake wakhulelwa, wangabona mhlampe waphuphunyelwa ingane noma ukhulelwe noma wena uqobo ukhulelwe. In most of the cases isibuko suke sikhuluma nabantu besifazane, and if ever uyiphupha uyibona esibukweni, it can say that you are pregnant or you were pregnant and you had a miscarriage noma you are about to be pregnant. And then there's this situation whereby uthi uphupha inalithi. Inalithi emaphuphweni nje it refers to umuntu wesifazane especially or umfazi noma umuntu wesifazane oshadile. So leli phupho lingaba iphupho lingaphupha mhlampe abantu asebekhulile abashadile noma abashadele. If ever nje uphupha inalithi, especially if inalithi iphukile, leyo nalithi isuke ikhuluma ngezinto ezenziwa unkosikazi wakho ezimbi. But if ever uyibona in good conditions, ikhuluma ngezinto ezenziwa unkosikazi wakho especially ezinhle. And then there's this situation whereby uthi uphupha unquma iy'nwele ngesikele noma uyiphupha ugunda isikabhu, mhlawumbe usigunda iwuli. But if ever uphupha unquma iy'nwele ngesikele, ushiye mhlawumbe uthi uyiphupha nje uyibona esibukweni ugundele lelo phupho, iphupho lokulahlelwa amandla. But here I'm talking about ukuthi uphupha nje unquma iy'nwele, it's either ezakho noma uphupha unquma isikabhu iy'nwele. If ever uphupha lelo phupho, it refers to collecting large amount of wealth, especially if umuntu osemabhizinisini. It shows that uzoba nesamba semali ozosithola. If you are umuntu in general, it shows that there's a potential of receiving good wealth in your life. Sazi ukuthi lo uboya besikabhu noma nje ilo iy'nwele, especially abantu besifazane nakwiy'kabhu, iyona ilo especially kwiy'kabhu, ilo uboya ilo mangabe sebugundwa uzodayiswa busetshenziswa ukwenza izinto ezama-fabric noma ifeshini, and buyinzuzo kakhulu umuntu osuke efuyile. So uphupha nje unquma iy'nwele, it refers to receiving large amount of wealth. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. These are symbolic dreams, so meaning yakhona usungayiqhuba based ukuthi bekwenzakalani ephupheni lakho. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.